Siyakhulekela emagumbini anomhlaba uDlamini useMpumalanga umthandazi mbuye lokhona ekhaya. Ngithi kuwe doza ophela iminyango uvuleka. Mbuye lokhona ekhaya. Amanzi amnyama. Amanzi amnyama mbuye lokhona ekhaya ayivala inhlanhla kuwe. Ayovala umsebenzi kuwe. Awuvala umendo kuwe. Ayavala isithunywa sakho. Avale ivindows lakho. Avale ukuthi ungaphumele konke okwenzako empilweni. Othi uyacabanga nje okuhle kuvele mbuye lokhona ekhaya kuphakame ini amanzi amnyama. Amanzi amnyama mbuye lokhona ekhaya ayalungiswa. Uwalungisa kumuntu emzimbeni. Olungisa sekhaya ahlala kulo kuthiwa ikhala kubo noma ikhala sekhaya umama wakhe. Amanzi amnyama enza ukuthi sonke isikhathi bacabangele into embi yodwa bacabangele into enhle. Amanzi amnyama uphehlelwa ngabantu abangakufuni. Uphehlelwa ngabantu abangakuthandi. Uphehlelwa ngabantu abangafisi ukubona uphumele empilweni. Uma baphehla amanzi amnyama baphehla ukuthi uyise imoto. Ulwe nomkakho bidle kumshado. Uthekelwe isisu. Othi yakuzama hlanganisa kungabi impumelelo. Uyibuze ngabe mina ngenzani kubani nini. Uphehlelwa ini amanzi amnyama. So zibheke ukuthi amanzi amnyama awekho empilweni yakho awekho kuwe emzimbeni wakho. Ugcine kwaba nabantu ngaphandle kwesizathu. Uxoxa nabantu ungabenzanga lutho. Uphehlelwe ini amanzi amnyama. Bonke abantu abanye bakusiza empilweni yakho babaleka bakushiya kanje. Uphela abantu abanemali eningi. Basebenza kahle, abacabanga ukufaka emsebenzini, abacabanga ukuboleka imali. Umboleka imali nje akuzwakali kahle. Yini inkinga unamanzi amnyama? Mbuye lokhona ekhaya. uDlamini useMpumalanga umthandazi uthi kuwe doza open iminyango uvuleka. Video call online. Base kwenzela ifavor singahlola but unenkomo yakho khona uyibhadalayo. Impose eKorea kai washoza la ekhaya. Impose nemitha la ekhaya oyidinga. Ngithi mina amukubhele ekhaya igcekene. Gezana ekhaya. Uzovula ini inhlanhla kusemanzi amnyama. Kosibusise ngiyathokoza.